abazalwane. Now because sinalo uhlobo njalo leli elicabanga njengalombhali lo obhale incwadi le yezakha sikhona abazalwane lona oyijensi nje yonke into yokuhlakanipha ebuye epraise irighteousness usayabo mawulungile ngokubhekana nenkinga emhlabeni. Incwadi yeProverbs ayivezi umuntu oright ohlangana nenkinga emhlabeni. Bazalwane ngicela nizi angisho impilo ngisho umbhalo walencwadi bakhona futhi abantu ababanjalo emhlabeni abayitshela ngoba ngilungile shuthi ayikho into enkinga okuhlangana nayo ngoba ngihlakaniphile ayikho into enkinga engohlangana nabo ngohlobo labantu abacabanga njengencwadi le yezakha. But kungathi kuvele kusuke kuzumbhali womshumayeli. Umbhalo womshumayeli yena umuzwa incwadi yakhe igcwele into ethi yonke into iyize emhlabeni. Incwadi egcwele vanity umuntu othi ngithe ngithatha ukuthi umuzwa ethi ngithe ngilungile kodwa ngehlelwa izimo. Umuzwe ethi yonke into iyize emhlabeni. Umuzwe ethi mayiqhubeka kule ncwadi yakhe umufunda incwadi yapho yomshumayeli ethi ayikho nento entsha emhlabeni. Umuntu okhathele lo wesakha ozame yonke ingqondo kaProverbs because ingqondo kaProverbs imoba ngokuhlakanipha wabamba ukulunga yonke into iqondile. Lo ozayo umshumayeli uthi ngibambile ukuhlakanipha ngakubamba ukulunga ngayigcina kodwa into zami zangahlangana. Umuzwe ethi yonke into iyize. Umuzwa umbhalo la umbonza kanaso ngisho stand. Umuzwe ethi yonke into ngesikhathi sayo. Ethi khona isikhathi sokuzalwa, ethi khona isikhathi sokufa. Umbhalo wamaProverbs lo muntu ongamile entweni osethi nje yabona emhlabeni ungathola noma yipi surprise. Sikhona kodwa abazalwane. Umbhali lo umshumayeli uza yena ngengqondo yokuthi nje yonke into from chapter 1 umuzwa nje ethi konke kuyize emhlabeni konke kuyize. Umuntu nje ongenayo into angathi njengamanje ubamba ukuthi uzoya phambili. But uma bevala lezi incwadi zewisdom kwavela kwafaka incwadi kaJobe kuthathwa umuntu ohlakaniphile nocebile wabonakala kumsebenzela kwabonakala futhi kunyamalala kufuthandaza lapho ukuthi uyibuka kanjani impilo uJobe uyibuka kanjani weProverbs. Sikhona kodwa abazalwane because uJobe yena impilo ubeyibuka njengabanye eqaleni ukuthi ngoba ngihambisa iminikelo yami ngoba ngenza yonke imhlatshelo ayikho into engivelela. Wathi ehlezi wezwa kuthiwa ingane zonke ifile. Wathi ehlezi wezwa kuthiwa imfuyo yonke ifile. Wathi enza konke kade kwenza wezwa kuthiwa konke kubheke phansi. Umbhali lo kwencwadi kaJobe one of the powerful story uyena uyambona ukuthi belungile uJobe enakho konke kophumelela but yonke into yavela yabheka phansi. Yabheka phansi beza abangani bakhe ubagada abangani bakhe from chapter 2 chapter 3 yaphambili bahlala for 7 days abanawo shamaza abangamduduza nawo bathi singathini umuntu ongene ezimeni engakazi sibone nawo. Ngicela ungakhohlwa umuntu olungile lo but kodwa izinto esizibona kwakho akaze sibone nawo. Uqhubeka ke mawufika chapter 2 sebeyamphenya bathi mfethu kodwa kukho ngakukhumbula okonile. Angithi ingqondo yabe ingqondo kaProverbs ukuthi mawulungile akuveli inhlekelele. Uma right yonke into yakhe iyakhazimula ingane ziyakulalela yonke into iyalunga. Kunabantu abanengqondo kaProverbs abathi befika kwingqondo kaJobe beqale bebona ukuthi kuyenzeka uthi ubhekile yonke into uyenzile ngendlela kodwa uvele ingahlangani. Ufunda incwadi kaJobe umuzwe egcineni uJobe iconclusion neverse eligoqa incwadi kaJobe ileli ku42 uverse number 2 ethi sengiyazi ukuthi ungenza konke. Yabona incwadi kaJobe ithi wena uNkulunkulu ngeke ngiclaim ngeke ngikwazi ukuthi ngiconclude ngawe ukuthi uma ngenze nje shuthi wena uzovela wenze nje. uNkulunkulu obizwa
kuthiwa you are the sovereign God. uNkulunkulu decide lenta idecide ukuthi limaza bani akabuzi umuntu. Incwadi kaJobe iveza ukuthi yena umngani wethu ukuthi singakwazi ukuthi uyokwenza nje kuyenzeke vele eye ngapha silindele eye ngapha. Sikhona abazalwane. I have to repeat ngoba sengiqedile. Sengiqala phansi sengiqedile. Impilo ihlangene laba ababhali beyincwadi zokuhlakanipha basamakayisa impilo. Ake ngikuthuse namhlanje. Bambalwa abantu abakholwayo futhi ngenzeka ukuthi uJobe akaze bebike emhlabeni. Kunabantu abakholwa ukuthi kwasuku abantu babhala bephendula impilo. Okay. Ngiyazi leyo ukuthi isi too much. Kwasuka kwabhalwa ukuthi hayi bona impilo besithi injengo Proverbs. Ukuthi hayi nje bawulungile kuyalunga. Ngiye abaningi abafundi beBhayibheli bakholwa incwadi kaJobe yidrama. Istory esabhala umuntu odadesha impilo odadesha uNkulunkulu. Wabe sebhala ukuthi impilo sengathi injengomuntu olungile. Othelungile nikele enza konke wabona eqhuma. Wathi eqhuma kahle washabalala konke. Sikhona abazalwane. Into engifuna sivale kuyile kaJobe ngoba incwadi kaJobe kuyingozi ungayifaki ekhanda yokuthi yebo uNkulunkulu uthe kodwa ngenzeka uma decide evele ngenzi futhi akankweleti uNkulunkulu. AkaNkulunkulu ngoba yalimothwa yimina. AkaNkulunkulu ngoba yalimothwa yimina. Singaya sibike itende kungasindiswa umuntu kungenzi umuntu evimba abantu kade simazi hayi thina kuvuka ishosha masifikile kodwa ngoba uNkulunkulu evele wavimba amaza okusumisa ishosha efuna ukuphuva ukuthi uncontrol umuntu. Sikhonza uNkulunkulu ohlukile ophila kuma standards akhe. Hallelujah. Ophila kwi level yakhe. Ophila kwi league yakhe. Ophila bazalwane ophila kwi level le yakhe njengoNkulunkulu. Sikhona abazalwane. Oh hallelujah. So now as I'm about to recap the book of Proverbs. He says this high. Thatha ukuthi nokuthi konke kuzolunga. Amen. Amen. Abekho right. Ba right. Kodwa impilo ngenzeka ibaphuze lonke lila. Because bona bathi uma wahlakanipha wabeka kahle into zakho. Ngeke uphinde uhlupheke. Ingqondo zo Proverbs. Hayi mawuplane ehle. Yikubona abantu abathini 25 oqala ngathi 25 years oqala okwenzani 25 years wesibili okwenzani angazi wesibili uyokusudla into zakho ezisebenzile impilo iveli phambili. Afet impilo yona incwadi angayithatha nifunde uthi amoqale kanjena wavula leminyango lena uzobona uyothi uthi 45 uthi 50 uyokuthi uqala impilo le bafethu. uProverbs ukhuluma nezihlakaniphi lezi ezingcike ehlakanipheni kodwa efika umshumana akaphiwa ukuhlakanipha umuntu adisha incwadi yakuvuma kodwa uthi hey ukuthi uhlakaniphile ngenzeki ingakho umuza athi yonke into is vanity ize umuzo yabona umbhalo umshumayeli inezinto bese ikhathele ebeyincike kakhulu ingqondo zancika kakhulu kuma-principles ukuthi mina ngiyakholelwa ama-principles ukuthi mangihlanganisa ukuthi nokuthi kodwa nephuma ukuthi it's good but incwadi kaJobe ithi kunomuntu onehapha hand in your life. Kunomuntu onosay wokugcina in your life. Anikho engathi ngenzeka konke okuhle kodwa evele yena ngengqondo yakhe yabantu uJobe ingazi ukuthi kwenze njani kanti loyo ovumile uyazi ukuthi uvulene noSathane bayixoxela bodwa baxoxa ngoJobe. uJobe akazi lutho. uJobe nothi ukuthi mina ingane zami noma idaliwe ngonikela
kuze singehlelwa lutho noma sidakiwe ngoba ngatshethe uma ulungile akwenzeki lutho libhedayo ngiyanikela thiwa inyuko enikela thiwa kwindoda eyayisaba ukubi lize lithi iBhayibheli kuJobe wayebalethele okubi amagama umuntu oyisaba yonke into eyisiko kodwa kanti uNkulunkulu ebuNkulunkulu ibakhe ngathi bengakwazi ukuyichaza uNkulunkulu ebuNkulunkulu ibakhe uyakwazi uzenzela amadila athile amanye azogudluza wena elimaze endleleni ngesikhathi akugudluza limaze ungqondo uzayibe nithi nje umuntu nokuthi usuqedile ivele ufike kwi-level yomshumayeli. I don't love ingqondo yabantu bomshumayeli because abantu abakhathele abathi hayi bonke manje kuyize siza novuka ekuseni ulale ntambama yonke nje izi ukhathele but I love abantu bengqondo kaJobe kakhulu egcineni ethi hayi wena uwenza konke yazi noma uthe ngothandaza njalo kodwa ngathandaza ngiphinde futhi ngishayise ngemoto kanti ngithandazile ekuseni akusho ukuthi ukuthandaza kusebenzi kodwa kungivezela ukuthi kukhona umuntu one upper hand ngingathi impela ngikhonza ngingcwele kodwa futhi umndeni wami uqobeke inkothi yaJobe idinga abantu abathi noma ngaqobeka umndeni ngikwenzekaleni kodwa ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona uNkulunkulu wami noma izinto zingayi ngapha awuyena uNkulunkulu wami ngoba izinto zenza isense ingqondo impilo ayidingi isense isikhathi impilo ayimina sense uzuza yonke into ayenza isense yonke into ayenza isense uma ngithi fanele behlangana ukuthi nokuthi ayino isense akuhlangani but you need uhlobo lolu oluthi uNkulunkulu ngisola igama engalisho. This is not our show me, this is not our friend yokuthi hawu njoba nje sengangala pha shuthi into zami seziyakhanya ngiyezwa konke kuyakhanya. That is faith. Fanele ngibe ne-faith ngishika ameko likaNkulunkulu yokuthi ngisene head office ongenzeka ihlakaze yonke into engicabangile kodwa noma ngayihlakaza fanele ngiyithembe ihlakaza uthi noma ihlakaza egcineni uzohlangana for my good ngithembe ihlakaza uthi noma ihlakaza egcineni kohlangana for my good. Oh Jesus Christ, hallelujah. He is God. Can you say He is God? He is God. Can you say He is God? Can we say He is God? Oh, ongekufake imeni kanti wenza idini noSathane. Konke idini noSathane ithini? Ithi hayi ukuhlonipha ngoba umbusisile. Hallelujah. Cabanga nje ufingane kuprove point. Uthi usithi hayi lo ungihlonipha ngoba ngihlonipha. USathane hayi ukuhlonipha ngoba umbusisile. Wathi usithi hayi nokulungile ngisho uzake sithathe zonke izinto. Uyithole izinto lomuntu uyithole from wisdom uthi mangingcwele ngisaba uNkulunkulu ngothola izinto wayithola ngempela zabuye zahlalazwa akasazi ihlakazwa yini ingqondo yakhe ayikufakile. Haleluya. Ngoba bazi ukuthi kohlakazeka umusuke ebungcweleni alungile but life sometimes kakhulu ezamakhola fanele sazi ukuthi uNkulunkulu uye ongaphezulu kwezinto. Amen. Oh Jesus Christ. You know we never show David. One of the guy Kulerabi. History David is very bad. Yeah, was sometimes inkosi. But very painful. Ukukhula kwe-rejection. Ukukhula abafeni bengafuni. Ulusiswa engonyameni purposely. Beyithenze ngokubuya ntambama uveqhamusa ubuya. Kanti bazi ubhekene namabheka. But uyabona uDavid masebhala amahubo ngithi 119 umuze ethi kwangilungele ukuthi ngihlushwe
ukuze ngifunde imiso zakho. Come on church. Kwesikhathi uNkulunkulu ezinto ebheke kwelinye side kanti unedeal noSathane kodwa ipoint prove uSathane uthi mina ngihamba noma yonke into engahamba. And sometimes hayi ngoba eprove kuSathane kuneclass afuna ngilifunda. Hallelujah. Kunesifunda bonke ngeke ngisazi ngidamasa. Hallelujah. My God. Mina I believe church in the gospel of prosperity. Unyaka wesivuno lo. But I want to tell you. Sikhonza uSixo Thixo. Amen. Onganqini ukuprova nokuveza uNkulunkulu bakhe. Hallelujah. Amen. Uyakuthanda uNkulunkulu nantanzi uyakuthanda ukusizwa sithi eyazi ngisazi ngenze njani. Hallelujah. Anizwana. Ayikho uThixo into emchaza njengokuthi ezwe ngelinye ilanga. Uthi ayengiphathela azamsazi ehlanganisele. Uvele ethi yabona yena manje we are not in the same league. So dinga mina. Ezinye izinto bazalwane uNkulunkulu ufaka kuzo ukuze simfunde. Sikhona kodwa bazalwane. I wish we can read some verses from the book of Job. Oh God, Jesus. My God. Oh God. Ofikile alanga ngifundela my God. Few verses from the book of Job here. 1 verse 7. Verse 7. uJehova wayesethi kuSathane, uvelaphi na? uSathane wamphendula uJehova wathi, ekuzuleni emhlabeni. You can read 1 and 2 ngamasibongo to show you this guy. Kwakukhona umuntu ezweni laseUzi ogama lakhe linguJobe. Lowo muntu wayengenasici elungile. Unjani bafethu? Akana sici kunjani futhi? Okay, ngicela ungavali ungifundele uProverbs 10 verse 8 ngamasibongo. Sibuka ingqondo yalapha kuProverbs. Lana siyezwa nomuntu olungile, akana sici. Uzaka 10 verse 30. Yebo. Olungileyo akuyuphazanyiswa kuze kube phakade. Abayizwanga labasana. Ingqondo kaProverbs izolungile nje. Abaphinde sisokugcina. Olungileyo akayuphazanyiswa kuze kube phakade, kepha ababi abayakuhlala ezweni. Ingqondo yalo ithubofa ababi. Laba balungile abaphazanyiswa. Uma wathi nje ngifuna ukwenza ukuthi kwenzeka manje. Abafethu kodwa. Ingqondo leyo kaProverbs. Amen. Ukuhlakanipha kwakhe. If you can read even the guy, you will see with the guy he promoter let the wisdom. Ungafunda no 1 verse 20 kuye no Proverbs. Njengamanje singakhokha ulungile kanani? Akana kuphazanyiswa. Manje njengamanje ufuna ukuphesheya uzoya phesheya manje. Ngifuna imoto entsha, uyithola imoto entsha manje. Ingqondo leyo. Hayi mangilungile nje. Mangilungile nje. Mangilungile nje nenza kahle yonke into. Ingqondo yakhe. Yebo. Izaka 1 verse 20. Ukuhlakanipha kuyamemeza emgwaqweni. Upraise ukuhlakanipha yacela ekhaya. Lezi incwadi mina ngiyasabakaza. Ngicela ungifundele ngamasibongo ekhaya. You will see lo guy. In verse chapter Proverbs ufake wisdom phakathi. Ingqondo yakhe ndithi umuntu nengqondo eshaya. Awubhekana lutho emhlabeni. Uyamuzwa ukuhlakanipha kuyamemeza emgaqweni. Uzwe ekwenza umuntu ukuhlakanipha. Umuntu athisha ulisiki ukuthi akakwenzi ngishinto ukuhlakanipha. Uyapraise ukuhlakanipha. Ukwenza umuntu uthi kuyamemeza emgaqweni yebo. Kuyezwakalisa izwi lakhe ezigcawini. Uthi kuyezwakalisa izwi lakhe ukuchaza ukuthi kune voice ukuhlakanipha. Hayi. Kune voice ukuhlakanipha. Kuma ngokuhlakanipha njalo. Yebo. Verse 21. Yebo. Emashashalazini emigaqo kuyaduma. Ukhuluma ngani bafethu njalo? Ngasezikhaleni zamasango omuzi kuyakhuluma amazwi akho okuthi
Koze kube nini iziwula zithanda ubula. Kusho ukuhlakanipha. Uthi akubona nini iwena ithanda ukudla. Nezedeleli zijabula ukudelela. Neziwula zizonda ukwazi na. Buyani ongazi shuthi ngobe yisula. Kusho ukuhlakanipha. Yebo. Buyani. Ngokusola kwami. Bafethu ngikho nginaka ke lesikhuluma la khuluma khona ukuhlakanipha ikhona futhi kubiza abantu buyani. Ilathi kubiza abantu uzathi uzohlala nami. Bafethu umsana anikaze ngibabona abantu abathe ngokuhlakanipha ukudlula yonke into emhlabeni. Umuntu ombonayo nje ukukhoza ubona ngathi siyabhalisa kwasikhonza. Yes. Umncike engqondweni yakhe. Angaze ngibabone labo bantu. Uthi buyani bengathi uyena ngabuye zona advisor about life. Kubheda nje ngoba uhlulo ukuthi yebo. Bekani ngiyakuthulula umoya wami phezukweni. Kusho ukuhlakanipha. Nginazisa uthi umoya wami phezukweni ungazisa amazwi ami yebo. Ngokuba ngibizile nala nina. Ngibizile nala nina yebo. Ngelula isandla sami akangabe ikhona ka. Uyabona manje ngilula isandla sami kuze enze umuntu. Indlela yokuphishwa ngayo la ku level ube umuntu. Yes, you can ngicela uyiqede ekhaya. This is 20 uyofika ku 33. Awufunda no chapter 8 from verse 1. Chapter 8 verse 1. Ukuhlakanipha akumemezi yini nokuqonda akukhiphi izwi lakho na. Kumi esiqongweni sezindawo eziphakemeyo. Bafethu uthi lo muntu ukuhlakanipha uhlale endaweni eziphakemeyo. Kumi esiqongweni. Yebo. Nasendleleni phakathi kwemikhondo. Ngaseceleni kwamasango nangasekungeneni komuzi. Okay. Kusho ngamagama uthi ku all over ukuhlakanipha. Ongahlakaniphi yena okweqalo nje. Kume emasangweni. Emizi kwamalapha nalapha. It's like lo muntu lo uthi uyazenzela ongahlakaniphi but ukuhlakanipha ku all over. Yebo. Lapho kungenwa ngeminyango. Uyamemeza ngokuthi ngiyakunbiza nina madoda. Izwi lami likumadodana abantu. Qondani ukuhlakanipha mina engingenalwazi. Nina ziwula manibe nenhliziyo eqondileyo. Zwanini ngokuba ngiyakulanda okukhulu. Ukukhamisa kwezindebe zami kuyakuba ngokulungileyo. All right. 1 no 7 verse 1 verse 7. Kuseke from eqaleni from chapter 1 verse 7 ufunde ile kade ngilikhotile la. No the same Proverbs. Zeku Proverbs because ngiyabona masifika uJob anifiki kahle ungazi le incwadi kaJob ihlanganise lezi incwadi lezi ama philosophy nezingqondo zalaba. Amen. Yebo. Isaka 1:7 yebo. Ukumesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha. Lona uveza ukuthi shuthi ungahlakaniphi abantu ngoba ngamsaba uNkulunkulu. Amen. Uyabona ukuthi manje critical kanjani? Shuthi ngibhayisa nje ngoba ngisaba uNkulunkulu. Kodwa mangisaba uNkulunkulu nje ngizoba nengqondo enokuhlakanipha. Ingqondo le the Proverbs. Ngalo uva ugcine le verse oqale kuyona amasifomu kulona le foundation yencwadi. That was chapter 10 verse 8. Kade sokuhlakanipha ukuhlaniphila ngazo ngakavelela yini? Anybody can read any. Yes. Verse 30. Yeah. Olungileyo akakunyakazisa kuze kube phakade. Yes. Kepha babi abayokuhlala ezweni. Isitheni sakhe nje solungileyo angeke ethi ngixoshiwe emsebenzini. Angeke ethi imali iphelile. Angeke ecele kumuntu ukuthi akunako ukuthi ngolala ngidlile namhlanje. Ngoba kanyakazisa. Ingqondo ka Proverbs. Abafethu. Ingqondo ka Proverbs ithi uma kubhedile shuthi hayi uThixo ungiflathele. Kodwa engihambe kahle ngeke nginoThixo. Kwenzeke kanje. Ngoba ulungileyo akanginazanyazanyiswa. Le bakumadonde ehlupha ngesikhathi umuntu impilo iveza amanye amaside uThixo umfaka kwamanye amakhono uvela uThixo ungashekile. Hawu kodwa kanti uThixo wayetheni futhi akathembekile. Kanti ingqondo wena
kaProverbs. Amen. Akumelene nokuhlakanipha, ngiyathanda ukuhlakanipha, kodwa ngiyamelana ukuthi ukwenze insika yokuphila kwakho ukuthi hawu nje. Amen. Awu hallelujah. Jesus Christ. Hayi, mangiqeda la awusho kuyona. Mangiqeda la kuhle ukuplana, kodwa ngishele ikamela kaJobe lokuthi there's God. Amen. Ongenza noma yini. Hallelujah. Okay, usuqedile le, sesiqedile ka. Asifuna umshobelezi ezimbalwa. Sibuka ingqondo kaMshumayeli. Uhlobo olicabanga njengomshumayeli. One from verse 2. Verse 2. Izeleze usho uMshumayeli. Bafethu. Izeleze konke kuyize. Lona noma uhlakaniphile usephikawo. Noma uthi ulungile. Uthi konke kuyize. Les. Yebo. Kuyinzuzoni kumuntu ngawo wonke umshikashika wakhe awushikashikayo phansi kwelanga na. Isizukulwane siyakumuka, isizukulwane siyeza. Kepha uthi kusizana ukushikile emhlabeni ngoba abanye bayafa, abanye bayafika. Amen. Ingqondo yalo ngiyisabe intweni eyodwa. Akumele singaplana, akumele singashikile emhlabeni. Fanele sisebenze. Iproblem yakhona ukuthi uMshumayeli wayinale ngqondo kaProverbs ayimangenza ukuthi kovele ekhaya. Amen. Bafethu, amen. Awu hallelujah. Uma sekushayisa ingqondo yakhe yokuhlakanipha, uzazi konke kuyize. Les. Yebo, kusiza ukushikila abanye bayafika, abanye bayahamba qhubeka. Isizukulwane siyamuka, isizukulwane siyeza. Kepha umhlaba umi phakade. Ilanga liyaphuma, ilanga liyashona. Lisheshe ukuya endaweni yalo lapho liphuma khona. Umoya uya ngaseningizimu, uzungeze, uye ngasenyakatho, uzungazungeze njalo ekuhambeni kwawo, nasekuzungezeni kwawo umoya uyabuyela. Yonke imfula iyangena elwandle, kepha ulwandle lugcwala. Endaweni eyakulo imifula, ibuye iye khona njalo. Verse 8. Ngoba ngiyathanda ngoba umuntu ozongizwa kakhulu le. Ingqondo yalo akasafune kwenza lutho, usokuthi ayifanele yazi. Njalo mangivukile nganduma khona la. Angasafuna umsebenzi, angenze lutho. Vele ngiyafana nje. Uma ngifaka kokho bazongena futhi abanye befike. Ingqondo nje yakhe nomfula nani nomfula yehlezi ongena olwandle. Kodwa akazi igcwele. The main scripture eqaleni athi shuthi konke kuyize lezi. Konke just meaningless izinto kuyayifanele. Qhubeka. Zonke izinto ziyakhandleka. Akakho ongakuphimisa. Iso lisuthi ngokubona, nendleba igcwali ngokuzwa. Uthi amagama ninke izinkulu engiyibonile, kodwa isalisuthi shuthi akaze ngiyibambe ngesandla. Ngiyibonile izinto ezimangalisayo, kodwa akaze ngiyithinte. Yebo. Okwake kwaba khona yikho. Nathi kahle emthatha ngelive futhi. Okuya kuba khona. Uthi kuyayikhona, yona sazoba khona ayikho into etshengilekile emhlabeni. Awuphinde lesi scripture bazana. Okwake kwaba khona yikho okuya kuba khona. Nokwake kwenzeka yikho kuyokwenziwa. Le ntobo le ile engena 2026 ethi kuyayifanela nje. Ushithi ikhalenda nje. Yini kodwa nje? Ayikho into. Zalalayo. Kuyayifanele uphinde kushone futhi unyaka uphele futhi. Phela futhi uChristmas. Usiza nokuplana. Akukho kusha phansi kwelanga. Uthi ayikho into nje. Bafethu ngiyathandaza. Ungabi nje. Yebo impilo inzima. Kodwa ungabi nje. Samse makala ungabi nje. Zali. Ayikho into nje. Bayafika abanye bayahamba. Meaningless vanity wena ayikho into eyenza sense. Yebo
Mhlawumbe ungafunda kancane sentubese. Verse 10. Yebo. Kukhona yini into ekuthiwa ngayo bheka intsha le? Khona into. Sina silindele izinto ezintsha. Sisho zingafiki. Kodwa sishintshe statement sethu. Lona wayibiza. Sangavela. Usathi khona into. Yebo. Yayikhona nasemandulo. Ngoba kukhona nasemandulo. Ayengaphambi kwethu. Ngaphambi kwethu. Akukho ukukhunjulwa kwabasebephelile. Nansi enye into eyihlupha lombhali lo. Ukufa. Ngicela ibambe la ding. Uma usuyathisha lencwadi. Lo mbhalo engakholela ukuthi khona impilo ngale kokufa. Wayazi futhi again ukuthi uma ufile, ngicela ibambe, uma ufile kuphelile. So noma nje wenzeni, wafa, ushabalele. Cabanga ke lo muntu ugive up ngempilo engapha. Kanti akanaso isambulo ngempilo futhi engale. Ayikho motivate umbhalo wale ncwadi. Lo mbhalo lencwadi ngapha lo muntu uthi yize nangale uthi kafana bazofile uyakhohlakala. It's like uthi yonke into oyenzile iyafifa nawe. Kanti thina siyazi ukuthi uma sifa siqale ngempilo ukuthi uyiphakade. Haleluya. So at least kwesikhathi kwakunzima sazi kahle ukuthi apheleli la kusekhona nala life. Yacela baze nisondele nimbuke lo mbhalo. Ngifuna sifunda another scriptures kuye lo mbhalo. Yebo usubani manje? Verse 11. Yebo. Akukho ukukhunjulwa kwasebephelile. Nabakhunjulwa kwabaphelele. Noma gama khona into engibabona benza izinto. Kodwa futhi bavele bakhohlakala. Sho ngoba kuyize nakho ukuthi wenzeni. Nabalandelayo abayokufika. Nabalandelayo abayokufika abayakhunjulwa nabo phakathi kwabalandelayo. Ngiyabuzwa noma sekonkludi kanjani? Uthi nabazayo abakhohlwa noma bangenzani enkulu ngeke bekhunjulwe. Akanalo ithemba lempilo. Amen. Kodwa memeza verse 12 asufundeni. Verse 12. Yeah. Mina Mshumayeli ngangiyinkosi phezulu kaIsrayeli eJerusalem. Ngangiyinkosi mina phezulu. Yebo. Nganikela inhliziyo yami ukufuna nokuvivinya nokuhlakanipha konke okwenziwa phansi kwezulu. Ayinikela mina inhliziyo yami ukufuna nako ukuhlakanipha okukhona. Yebo. Kungumshikashika omubi uNkulunkulu awunikele amadodana abantu kuba awushikashike. Uthi umshikashika omubi loyo. Noma gama impilo uyibona as kuyintembi. Konke into ngangizamile. Ngesikhathi ngabona ama results amahle. Uthi kwakumshikashika omubi. Yebo. Verse 14. Ngiyibonile yonke imisebenzi eyenziwayo phansi kwelanga. Usetha yini into engayibonanga mina phansi kwelanga? Bheka konke kuyize. Awu Nokufuna umoya. uthi konke ngikubonile. Kuyize. Nokufuna umoya. Uthi nofuna umoya uthi konke nje kuyize. Umbhali wale ncwadi. Uthi ngifunile ukuhlakanipha mina. Kodwa still lo mshikashika yonke ngayibona ibi. Amen. Oh hallelujah. Konke kuyize. Kwenzakaleni kulombhali? Bazi ukuthi uma uhlakaniphile litheni umulungile unyakaziswa. Uma uhlakaniphile lo kulunga konke. Wahlakanipha wenza konke uvela washabalala. Aw amen. Hallelujah. Ngifuna sifunde mhlawumbe na scripture la kuyo lencwadi bani simushumayeli kayishumayeli. Chapter 2 verse 1 uthini ke? Umshumayeli chapter 2 verse 1. Ngase ngithi mina enhlizweni yami yebo ungakhohlwa from chapter 1 lo muntu wayahlala phezulu waba yinkosi wabanokuhlakanipha konke wabona ngamsebenzi usethi ngithi enhlizweni yami yebo woza ngizakulinga ngentokozo mawubone okuhle nje kepha nalokho kwakuyize naye ngabizwa sowoza uze phezulu ubone okuhle nentokozo kodwa nalokho kwakuyize
uthi ngoba kwanyamalala nakho kwakuyisi ngabe ngiyaphuma kule ncwadi angikholisile into engiyikhulumayo into abelweni angazi basenizwile kodwa sokugcina kulo kaJob angani basenemzweni ngiqhubeka kancane futhi yabo Verse 2. yebo Ngathi ngokuhleka kungubuhlanya nangentokozo. Yenzani na? Ngaphenya enhlizweni yami ukuba ngiyakuthokozisa kanjani umzimba wami ngewayini. Inhliziyo ingihole nokho ngokuhlakanipha nokuba ngibambe ubula. Ngize ngibone ukuthi kuyini okuhle kumadodana abantu ukuba akwenze phansi kwezulu ensukwini zonke zokuphila kwabo. Ngazenzela imisebenzi emikhulu, ngazakhela izindlu, ngazitshalela ezivini. Ngazenzela izivande namahlathi ngatshala khona imithi enezithelo nezinhlobo zonke. Ngazenzela amachibi amanzi ukuba kuniselwe ngawe ihlathi lemithi emilayo. Ngathenga izinceku nengcekikazi nganginazo ezazalwa endlini. Yebo, nganginemfuyo enkulu yezinkomo nezimvu, kepha kwakho konke kwakuphambi kwami eJerusalema. Ngazibuthela futhi isiliva negolide nemfuyo yakho lo muntu bazalwane ngitholeni kwaceba wanemfuyo wanegolide yebo nezifunda ngathola abahlabeleli abesilisa nabesifazane nalokho athokoza ngakho amadodana abantu isancinza yebo izancinza eziningi yebo siphumele zancinzeni qhubeka yebo ngase ngikhula ngaba mkhulu kunabo bonke ababephambi kwami eJerusalema nokuhlakanipha kwami kwakumi ngakimi bazanyamuza ukuhlakanipha kwaProverbs uyakupraise uthi kwakukhona ngeke ahlakanipha hayi ngishayile impilo bangahlakaniphi ngangihlakaniphi yebo bonke amehlama akufisayo angikugodlanga kuwo yebo amehlama wayise yonke into ngambile yonke into afanele ngifisa ukufika kona ngayibona yebo angenqabelanga inhliziyo yami neyodwa intokozo akaze nginqabe inhliziyo yami neyodwa intokozo qhubeka yebo ngokuba inhliziyo yami yathokoza ngawo wonke umshikashika wami lokho kwakuyisabelo sami kuwo wonke umshikashika wami ngase ngibhekana nemisebenzi yonke ezaziyenzile izandla zami nomshikashike ngase ngushikashikile kuwenza bheka konke kwakuyizi ufuna wazone kodwa nikho yonke into ibala akuzophansi kwelanga ubani ukuhlakanipha bala yonke into olaleqina inani ekugcineni konke baba yini even wisdom uthi hayi kushabalale konke ikhona ngiyacela bantwana benkosi siye kuJob ngifuna sifunde a few verses. I'm closing now because uba sengathi ungaqala ngeProverbs ufunda umshumayeli bese ugcina ngoJob ngoba uJob you will see kampela the real life ukuthi hey impilo inguNkulunkulu phakathi akusho ungahlakaniphi akusho ungalungi kodwa kushiya ikamelo lokuthi there's a man above uNkulunkulu uJob 1:1 singena kuJob manje yebo zonke lezi ncwadi ezokuhlakanipha wisdom yebo uJob 1:1 yebo kwakukhona umuntu ezweni laseUzi kwakukhona umuntu ezweni laseUzi ogama lakhe lalinguJob igama lakhe uJob lo muntu wayengenasici elungile lo muntu kushuthi uphasile uProverbs 10:8 othi olungile come on guys olungile shuthi uJob uphasile yebo wayemesaba uNkulunkulu futhi emesaba okay uma emesaba uThixo ngasoze udwebele lapho shuthi wisdom wayebenayo ngokuthi uProverbs kuqala kokuhlakanipha kusaba uNkulunkulu shuthi be nayi wisdom be angashious
kodwa futhi enayo wisdom ngoba vele usaba uNkulunkulu kanti imejama yokusaba uNkulunkulu ngoba Proverbs ithi uqala ukuhlakanipha ukusaba uNkulunkulu futhi uJobe behlakaniphile futhi uJobe bebalekele ukuba be-righteous kanti ngale kuthiwa o-righteous akazayi qhubela ke sisi wabalekela okubi bebalekele kubi lo mpela wazala amadodana ayisikhombisa namadodakazi amathathu 7 wazala nabantwana u3 wanengane eziwu10 way big family kwamnandi ekhaya impahla yakhe yayizimvu eziyinkulungwane ezisikhombisa namakamela ayizinkulungwane ezintathu unezimvu unamakamela yebo namabhanga angamakhulu ayisihlanu ezinkabi yebo nezimbongolo zezinsikazi ezingamakhulu ayisihlanu nencekazi eziningi kakhulu wayemkhulu incekazi eziningi kakhulu shuthi wena abasebenzi kunabantu abaningi abathi boss abathi umlungu wami uJobe ephila kuleyo level yebo wayemkhulu lowo muntu kunabo bonke abantu baseMpumalanga mkhulu kunabo bonke abantu kwelaseMpumalanga wayemkhulu ingeke uthi vele ulungile futhi ngeke inyakazizwe futhi uhlakaniphile unayonke lento yebo amadodana akhe ayehamba enza idili endlini yaleyo naleyo ngosana ayishintshana nezindlu njengoba soku7 usuku nosuku ayinganami siphuza kwakho namhlanje awunganami siphuza kwakho namhlanje ifebele kusayo yebo ayisethume ebizo dadewabo abathathu kuba badle baphuze nabo abiza ngisho usisi bawusayo udadewethu asizeni kwathi sibuseni yebo kwathi lapho seziphelile insuku zedili lawo uJobe wathuma njalo makuphela u7 days kanti bahamba imizi yonke uJobe bevele enze nomsebenzi wangcolisa wavuka ekseni altar efuna ukwangcolisa yebo wanikela ngeminikelo yokushisa njengomumo wawo shuna amagama ayinikela ethi nginikele le ngane yami le ephinde nikelele ealtar shuthi wayinikela kathele elokhu enikela bafethu yebo ngoba uJobe wathi yazi ibhodi ngiyadingana noma iproject manje la ebandleni wena uJobe ngeke ungayinaki uhlakaniphile sibone ngani uhlakaniphile ngoba usavunkulunkulu ubalekele okubi shuthi ulungile number 3 igiver le uyanikela cela isho 3 uyifana uJobe lo yebo ngoba uJobe wathi mhlawumbe amadodana amonile shuthi wayinganikeli umnikelo ophoqayo wayevele enikele nje ethi mhlawumbe amthukile uNkulunkulu enhlizweni zawo bonile bamthuka enhlizweni zabo cabanga hayi nangomlomo shuthi wayilo umuntu esaba uNkulunkulu edisheni qenhlizweni mhlambe bacabangile okubi ngoNkulunkulu yebo wenze njalo uJobe imihla yonke uJobe yenza leti iminyaka yebo wathi ngelinye ilanga kwafika amadodana kaNkulunkulu emiphambi kukaJehova ngelinye ilanga wakhona imeeting esezulwini wafika noSathane phakathi uSathane wangena emeetingini ezulwini bazalene nansi ngenye into that is very powerful uSathane waxoshwa ezulwini uSathane akangena ezulwini kodwa mayiphethe igama lomntwana kaNkulunkulu yadedela ukuthi abafetane uSathane akangena ezulwini My God. kodwa ingakho even ama revelation esambulu sithi ummangalelo webandla lithi uya njalo ezulu usuku nosuku sona nje uthola ilayisense ongena ezulwini ethi intandokazi yakho uyibonile yenzeke kwabonakala sengena uSathane emeetingini engameyiwe ngenxa yokuthi uphethe igama lomntwana kaNkulunkulu sho amagama omoke wona nje uSathane sewangiphi ithikithi lokuyezulwini ithikithi ithengwa uwe yebo sibokuJobe yebo uJehova wayesethi kuSathane nalokuke bazalwane nathi nengcenisone nibothi uThixo wethu uThixo wakho noqhuku uSathane akashongo lutho uvele wahamba nje washo uJehova qala uthi uJehova kuSathane uvelaphi na yebo uSathane wamphendula uJehova wathi selibambe impendulo ibalekile ekuzuleni
ungene emhlabeni lento yokuzula kushisa akahlali indawonye umbone kaDlamini usazosuka yeke kaMthembu umbone kaMthembu usazoya kaButhelezi umbone kaButhelezi uzosuka yeke kaMadondo yinto engahlali indawonye usathana yingakho uma engahambi ongenani isala sulwela ukuma yingakho lithi bambe umoya ombuso ukuvukela ungayishili indawo yakho ngoba kuyenzeka engahambi ngemthandazo kodwa uyoxoshwa imvelo yakhe benza kahlali indawonye angazi nikuphi imvelo yakhe iyakwazi umxosha ngoba uyazula zula yebo wathi ngwele kusuka zuke yasekhamba hambeni yebo wayesethi uJehova kusathane ngani uNkulunkulu eqala ukhuku inhliziyo yakho iqaphela incebo yami uJobe na uyiquestion akamtshela istatement uyambuza ukwamnaka yini ubaba ubani umama ubani usisubani emhlabeni anikho kodwa bazalwa uJobe uphila impilo eqondile nokuthi ngilungile ngiyanikela ngihlakaniphile andiyamqhumela into usuku uNkulunkulu ibaka akanendaba newisdom yomuntu uthi umuntu wazi mangihlanganise lokho ku3 angivisha ilutho emhlabeni uNkulunkulu kodwa yasuka uthi wesathane umnakile uJobe awuzi uzothina usathane ngokuba akakho onjengayo uthi ngamagama baba analyze lento uthi ngamagama ungabe wenza imistake sathane ungamnaka uJobe unganaka bani mawuye kuJobe ngoba akekho njengaye emhlabeni bazalwane kunabantu izulu libadayisayo lithi ngimthemba kabi lo sathane ngabe iphuthu ungamnaki Oh Jesus Christ what akekho onjengaye ngabe umnakile na ilike sisi statement ngoba uyabhayiza sasa nona kabanye ukuya kuJobe umuntu ongenasici olungileyo uthi sixola umuntu wami akanazi isici manje nasi isici kusho uhlakaniphile kanti ukuhlakanipha kusho ukusaba uNkulunkulu kusho ukuhlakanipha lo muntu uhlakaniphile balekele ukubi it is job yebo umesaba uNkulunkulu obalekele ukubi uyabalekela ukubi yebo usathane wamphendula uJehova wathi baza ngikho kule mpendulo kaSathane kodwa ngasifunda ngoba ibalekile le mpendulo kaSathane kodwa ngikele ngejumelo yami ngifuna ukubona uSathane ucabanga kanjani bayicabanga ngawe ithini le mpendulo uJobe uyamesaba uNkulunkulu ngeze na uthi hayi akakusabi nje ngoba ekusaba akakusaba ngoba ekusaba ukusabela wena umbiyelanga yini yena nendlu yakhe ukusaba ngoba uyabona ukuthi umbiyele kuba akakuboni umbiyele beyokuthuka ngamanye amagama kodwa uyabona ukuthi ayimfinsekelo yakhe ikhona bayangapha nangu uNkulunkulu mayilima nangu uNkulunkulu mayifuya nangu uNkulunkulu wena umbiyele bazanathi bangaphela banjalo abathi ngimkhonza ngoba ngimbona ngapha nangapha ngoba kwenze ukuthi uyavuka ngelilanga uthi uyangapha ungamtholi ngapha umazi kodwa uthi omnipresent noma ungasamboni awuthi umbiyele kusho uSathane qhubeka uthi nakho konke kwakhe nxa zonke uthi umbiyele nayo into yakhe umbiyele amagama umbusisile umbiyele wabusisa umsebenzi wezandla zakhe na uyabaye ngoba ekusaba ngoba umbusisile impahla yakhe yandile emhlabeni uthi uSathane impahla lo muntu yandi lo muntu uya progress yebo verse 11 yebo kepha ake welula isandla sakho uthinte konke nakho impela uyawuthuka ebusweni bakho uthi uSathane weNkulunkulu mangalisa isandla sakho nje ususe lezi zinto uyombona lo muntu haya ayokuthuka nje awuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ngoba ubusisa wathi uJehova kuSathane afethu bheka uthi uNkulunkulu Sathane bheka konke nakho kusesandleni sakho kuphela uthi thatha yonke into anayo baza khona iconfusion entanibo ufika kanjani uzazi uyanikela uzazi usaba uThixo uzazi uhlakaniphile lenyamala le yonke uthi uyibambe zonke izinto egcina izinto inyamala lekho kodwa inyamala konke yebo kuphela kuyena uqobo ungabeki isandla sakho wayesephuma uSathane ebusweni bukaJehova waphuma
usathane uphethe igunya engaveli kusathane elivela kuNkulunkulu uthi ngiphiwe ilungelo lokuthatha konke wathi ngolo cala bazane sikhumbuzane la phumula ncane kanisani phumula nestemeni uzokusha amen hlala nawe akekho umuntu ofuna ngibonile le nakhuzana haleluya Jesus yes oh amen haleluya amen uNkulunkulu othe abangisabayo angeke benyakaziswe uNkulunkulu ophometha ukulunga uNkulunkulu ophometha ukuthi nikela uzoqhuma ngicela ubuye uNkulunkulu obusisile uNkulunkulu oyenze yonke lento ngicela nizebasana ngicela ngaze manisedosi amen but uNkulunkulu othi sathane hamba ususa bonke ilile gama singamazi ke ngale mfuna ulazi namhlanje usovereign God uNkulunkulu ngenza noma yini amen simazi thina kakhulu ewuprovider amen jaya jala uyaphana amen awakangiphaki ngoba ngenza ngokuthi kanti khona enye level wenzile amen abafethu ukuthi asiyazi ezweni lethu ngoba even inkosi ephethe ayinawo sovereign haleluya ngoba lo Natal ngabe ususile yangacela haleluya amen usovereign khazana angicela president ususu uma ngiyinkosi uma ufuna ususu Natal ngizakwenza into elula angeke lokhu ngithi sisazobhala sicele ukuthi sifuna kube kwaZulu lana kusuku Natal kuyacaca sinenkosi eyinkosi ngegama kodwa le level of sovereign uNkulunkulu owazi taste yongaceli umuntu uma ufuna ukwenza into you have to know him ukuthi uNkulunkulu ongenza noma yini uye futhi othe hayibo onikela nje uyi-altar uye othe bomsaba uye futhi othi sathana mbothatha uhlezi kusihlalo uhlezi kusihlalo sobusovereign sokwenza noma yini so almighty haleluya amen le party le engingayifuni njengomzalwane engazoba ngumzalwane ngengcwabe ngani ngoba ngumzalwane ngithandaza futhi ngeke ngifele ngeke ngigule kanti ngangena esibhedlela naye uNkulunkulu abafethu kodwa ngidinga ingqondo sizofika egcineni uJobe ingqondo engasuki ethi uyazi umfakeleni kodwa le ngqondo ebalekile yokuthi ungabi nengqondo omshumayela hayi konke kuyizeleze sizane ngimsabile ngiyahlupheka ngimsabile ngiyagula ingqondo omshumayela ngisaba ngoba ithi konke kuyize ngifuna ingqondo kaJobe lena ethi uNkulunkulu uyo bengiphile usho njalo egcineni lapha uthi bengiphile uthi uthathile uthi manibonge igama lakho in chapter 1 that is the attitude of the believer. Can we read again some verses? Verse 13 kwathi ngolunye usuku lapha amadodana akhe namadodakazi akhe edla ephuza iwayini endlini yomfowabo. Okay, because we know that sekuzofa manje ingane kufike yonke ngicela lapha ezathi inkosi bengiphila ngaze besibhala chapter 1 lapha phansi verse 20 yebo wayesesukuma uJobe usukuma sekufika ingane waqephula ingubo yakhe waphucula ikhanda lakhe wawela emhlabathini wakhuleka bafethu wathi this is a posture ye worship waguqa phansi wadabula ingubo wagunda ikhanda waguqa umlotheni yebo wathi washo lamazwi ngaphuma ngize esizalweni sikamama uthi mina ngafika ngaphethe nto isakho ubhala usathana incwadi uthi wayesathana ngeke unginyakazise mina ngokuthatha into zami mina ngafika ngize yebo ngiyabuyela khona ngize uthi futhi ngobuyela ngize yebo uJehova wapha mazalwane hayi usathi uJehova ungiphi konke ngicela libambe la uthi uJehova unjani futhi ingane ezothena ngithathe bani isivuka ngithathe bani amaqabelo ngithathe bani konke ngithathe Jehova
funda ngezansi masethi uJehova uthathile. uyamuzwa kahle usathana uthathile wazi ukuthi uNkulunkulu mina onesay in my life akusathana longathathi into owamuthi kanavumanga umuntu in charge in my life is Yahweh is God uNkulunkulu or in charge. Hey bazalwane singamnika usasa ngisho udumo ngishahlumini in pain uthi ngeke ngithi uthathe lo thunyiwe uthathe lo vumile uthi ekugcineni Malibongwe igama lika Jehova. Singasenza kanjani makhambe ingane ezothela bambe ibhizinisi awushuza ngilunganga kahle ake siya kugcina uNkulunkulu ngamasikomo inqobe igceka yona shutha bangangikho ngwele kahle hawu nikelanga kahle sithethe impilo iprogram uthi nje siculandela iphethi amen kanti uThixo yebo ufake ama principles kodwa uyeveza uNkulunkulu bakhe sometimes ethi noma into nje izanokuthi kodwa mina nqini ukuyifohla njengoNkulunkulu amen haleluya ngicela sifike noma chapters kancane senikhathele oh Jesus Christ sikujobe manje ngicela nibekezela ngiclosing this was chapter number 1 oh haleluya amen uchapter 2 ngisafunda oveza unkosikazi wakhe esethi thuka uNkulunkulu uvele ufe amen oh haleluya thuka uNkulunkulu uvele ufe ngicela ungifundele u13 verse 15. Oh, I love this verse. Job 13 verse 15. Bheka uyakungibulala. Usho uNkulunkulu. Anginathemba. Yebo. Nokho ngiyakuvikela izindlela zami ebusweni bakhe. Lokhu kuya kuba insindiso yami ukuthi 15 lo. Yebo. Hey, abantu sisithatha ukuthi akekho bese singezazi vele shaye straight forward. Yes. I have lost all hope. Uthi lahlekelwa yini yonke ithemba 15? Yes. Yebo. So what if God kills me? What if? So what if God kills me? Yebo. I am going to state my case to him. Uthi noma khambe konke kodwa mina ngizohambisa icase yami kuwe. Yebo. 16. It may even be that my Version yakho it is good news. good news. Jesus, good news. Good news. Mfanele ethi no he has laid. No man yemazili. Yet I will trust Kodwa Hey. ngoshawa uye kodwa futhi mathemba yena. Awufunde kakhulu lezwa. I need this one. Amen. Though he slay me, yet I will akaNkulunkulu trust wami him. ngoba elethe ingane ezothela akaNkulunkulu wami ngoba elethe izimo noma ke sengishayile engimazile yebo Yet I will trust him. bengifuna leyo part ukuthi noma kunjani I will trust him yini utrust usho ukuthi ngothemba ukuthi uyazi ufuna ukwenza amen aw amen ngomthemba ukuthi basale ake ngithini asikwazi ukuthemba udokotela singamthemba uNkulunkulu amen uya kudokotela ngithi wena ake ngenza sisibonele efika udokotela ethi ay yabona into yakhe idinga umjovo mnandi umjovo yini leyo umukela umjovo uthemba lo phethe umuntu lento ehlumu ihlumu lento kodwa ngenxa ye trust yona khona uhlubo ungibulala uthemba lona ule pain incane kunalokhu kuphila ngokuphuma nakho la usho njalo uJob uthi noma ngingalinyazwa uwe kodwa mina ngokwethemba angisuki uma ngibona sengathi uphethe umjovo namhlanje ngoba noma ungahlaba kodwa uphethe ukuphila egcineni khona into ozoyenza kuNkulunkulu that is very positive amen that was verse number 15 amen oh Jesus Christ 42
verse 2. Mhlawumbe ungaqala verse 1. Sesiqede yonke into kaJob. uJobe 42 verse 1. Yeah. uJobe wasemphendula uJehova wathi uJob usekukhuluma. ngiyazi ukuthi ungenza konke. Bafethu angazi lento ngisho kwelinye ibandla baseka nami ngisaphinde ngisho la. Ezinto ziseka se-level uzofisa ngabe sikhonze echibini ngiphethe ukuthatha ngiyangithatha ingene oyele ngifuna ingene. Awuphinde le verse 1 angazi ukuthatha kanjani ufisa ungene. uJobe wasemphendula uJehova wathi ngiyazi ukuthi ungenza konke. Mhlawumbe khona into wakho ngasho ukuthi ngiyazi usenenza konke. Mhlawumbe noma uyithinta usho kuwe uthi ngiyazi ukuthi ngenza konke. Loya konke ukhulelwe ingane eziwu10 engangiphi ingane eziwu10. Loya konke ukhulelwe ziyothathwa zonke engayifakaza noma sengiyiphethe. Lo wonke kuma verse lawa u40 38 uma ufunda ekhaya kuya ku40 kuthiwa zabuya ingane. Yes. Kwabuya izimvu iphindiwe manje kwabuya nengane eziwu10 kodwa ubuhle sekushintshile zizinto zokuqala. Gcineni uthi ngibona ungiphi ingane ngabona uthatha ingane ngabona ubuyisa ingane. Sengiyazi ukuthi ungenza konke. That is God. Noma ngihlakaniphile kodwa ngikho ukuhlakanipha kwami okuyimejament yempilo. Kodwa ngeke ukuhlakanipha. Noma nginikelile akikho ukunikela kwami ongenza yonke into iqonde. Yebo ngizonikela ubizwa lakho lishilo kodwa wena ungenza konke. Bafethu ngazi ukuthatha kanjani. Mhlawumbe ngibe very good. Ngingayikhiphi ishumi nginikele. Ngilahle lo wallet emva kwekho. Ngoba imali. Yeah. Amen. This is a painful truth. Ngingathi ngiqede imali nje ukhipha envelope. Vele ngikhohle wallet etaxi. Ufuna ungizwa sithi statement sami. Hayi wallet lo wakho ugcwele amaphepha ngisho wallet ogcwele. Kodwa wallet amaqumbi. Ugcwele yonke into. Uyavuka yini? Uzothi ungcwele. Uthi wena uNkulunkulu noma nginikele uya protect. Because he can't le shares abantu ukuthi hayi manje ukuthi hayi uzothola konke uNkulunkulu. Amen. That's not the truth. He can't. Ethi hayi wenza ukuthi hayi konke sozoqonda hayi konke koqonda. Kanti koqonda kodwa futhi engenza konke. Amen. That says yazi ungenza konke yebo. alinakuvinjwa icebo lakho. Uma kukhona wena okucebile noma ngahlakanipha alivinjwa. Noma ngingasaba wena ngibe ngcwele kodwa icebo lakho. Makhona ufuna ukudisplay ukuyiveza nami. Emndenini nabantu uzoyiveza nje. Awunendaba nokuthi mina sengihambe nabayi kangakanani. Uma ufuna ukuveza into uzoyiveza. Alinavinjwa icebo lakho. Enye ngenye izinto ezingena amendli. Because ngiyizwa abantu bakushoniwe. Angavile bayithatha yaphi khona abake beyisho bakushoniwe. Ngiyathandaza umuntu noma uzoduduza. Ethandazana uyasho nomethandaza. Manje akuhlungu intando yakho uNkulunkulu. Manje akuhlungu intando yakho. Kube ngathi njalo nginentando yakhe kodwa khona ukuhlungu phakathi. Kube sengathi mase sicebo lakhe malifezeke sicabanga negative kuphela. Kanti uthi ungenza konke akuyena negative. Nokuhle ungakwenza. Nongekho kuhle ungakwenza. Kodwa for the good cause. Oh amen. Amen. For the good cause. Yebo. Ungenza konke yebo. alinakuvinjwa icebo lakho. Alinakuvinjwa icebo lakho. This is verse 1. verse 2 Yebo. verse 3 ngubani ositheza izeluleko engenakwazi na. Ngikhulumile lokho ngingaqondanga. Useyahlambuluka lo mbhalo.
Because one nendawo khona abade ezemjela khona uNkulunkulu. Khona ade zelahla ngisho ithemba. Uthi kuningi ngikhulumile. Ngingenakho ukuqonda. Kanti wena uNkulunkulu ungenza konke. Necebo lakho lingevinjwe. Sikhona abazalwane. Let me close. Oh amen. Oh hallelujah. Singahlakanipha siqede. Like Proverbs. Kwesikhathi sihlanganise kungenzeki. Siye phezulu siphinde siye phansi. Kuvuka uhlobo lithi hayi konke kuyisi. Ushumayeli konke kuyisi. Ngiyangaba nakho sekhambile. Ngathola ukuthi sekhambile. Abanye bayafika abanye bayahamba. Kuzoba khona uhlobo likaJobe. Olithathe yonke lento yokuqala lahlakanipha lasabuthika. Babona into bakhiqizele. Kwathi bakhiqizele liyajika endleleni. Engajikile lezweni lakhe. Kodwa bajika isystem abayaziyo ukuthi iyasebenza. Mayijika isystem wena njani? Uma isystem oyazi iyasebenza uyibona ngasasebenzi. Dlula kwesystem uthembe yena. Ukuthi mina sengithemba wena more than isystem. Oh amen. Kulento yashiwo ubaba one day, I don't forget, uMakhulu Bishop. What you know, the Bible has called us in a place. I believe in prayers. I call. Uthi wathi ungayile ukuthi uzuthemba umkhuleko wakho ukudlula lento okhuleka kuyo. Amen. Amanye asitendane sakhuluma. Uthi ngivuka njalo ekseni ungagcini ncika. Emkhulekweni uzukhohlwe lobuqe kuye. Amen. Uthi most incike ezenzweni zayo iphepha zakhe. Uthi ukuthi ayishuthi nje konke kohlangana. Kanti ngenzeka ngenze konke ngoba ngikhonza uSomandla. Amen. Ongenza noma enze lokhu afuna ukukwenza. Ngenza njani uma enze okunye? Ngivuka ngendlela efanayo. Ngithi namhlanje useUJehova. Namhlanje useUNkulunkulu. Akukho okwenzayo. Kanti akukho awazi wenza njani uma wenza into uwazi usazi isiphetho. Ngikhotha amavesi wena oqalile umsebenzi. Futhi uzowufeza. Awukazi uqala into ungayifezi. Ngiyathandaza nje namhlanje. Sengathi we can have that kind of people. Abazothi wena uNkulunkulu nje ungenza noma yini. Unamandla. Unamandla. Oh amen. Ngingaphelele imali kade ngifuna ukuya Samuel. Ngifuna ukuya ngabo umshado, ngifuna ukwathenda ngivile imali iphele engayi. Kanti uyazi endleleni mhlawumbe benginengozi. Egcineni bokuhlunga ungayi. Kodwa ukaze ungizwe ukuhlunga la kukho la uvikela khona. Amen. Njengomzali ungenza noma yini. But ube nentethi akukho yokwenza for ungilimaza. Ukwenza for my benefit. Amen. I may not see it manje nenze ngaboni. Kodwa konke ukwenza njenge benefit. Like a verse that I've quoted. Umethi David wangilungela uba ngihlushwe ukuze ngifunde imiso zakho. I always say but akasho ukuthi ungilungela uba ngihlushwe. Akakhulumi kwi present tense. Asahlushwa akabonanga lutho. Uma sedlulile enhluphekweni sekhombe emuva. Mina ngiyathanda sengathi ungadlula enhluphekweni. Ngihlaswele ngapheshe inhlungu sephelile. Mase sayinkosi ngiyabona ukuthi ngakhula kanje yana. Ngiyabona why. That time angibonanga yini ofuna ngiyibambe. Ngifunde. Yabona umuntu ngakhula kapheleze ekhaya kuyiqatha lapha nana ngoba ngisiliswana. Kwafanele wenze iphithiphithi ngikhule ehlobeni. Kanti sinoJesu ihlobo. Hallelujah. Amen. Uma sengigijima yonke le ndawo kwakumele. Hallelujah. Ringing nasesikhathini investment ingqondo ithi where is God? Kodwa uNkulunkulu wayo ukhetha ba why mina? Why? Yabo bazakhathana uvuya uhlobo lana ozothi Nkosi angisakubuzi mina. Sengikuthemba ngisho into engayi understand. I trust you. Noma nga-understand. Noma ungasangenzanga understand. Sengikuthemba kuloko ongangichazelanga khona. I trust you. Hallelujah. I trust you. Hallelujah. I trust you.
Amen. Oh hallelujah. Kodwa laba bothini mina kwesifundo. Bese silindile i-harvest. Angishintshile i-harvest. Kodwa futhi nenza noma yini. I-harvest. It's harvest. Yes, i-harvest. I-harvest. Futhi nalo ngikhuluma kamnandi i-harvest. Ngiyabuya ngapha nangapha, ziyabuya nangapha nangapha. Ngiphiwa ama-tap mangicela ukushumela ngilandela abantu bangiphi izinto engazazi. I-harvest, but still noma ku-harvest. Ngenzeka ngomathi ishintshe yonke into uma inethanda. Kodwa noma engashintsha ngishintshe message uJehova uNkulunkulu wami. He is my shepherd. Ngimthemba noma ngabe esigodini sethunzi lokufa angimthembi ngoba edekitafula phambi kwezitha zami. Ngoba akasenkulunkulu ke uma selingana nesitanda sengqondo yami. In fact ngesikhathi impilo ingidida nakwenza kwakhe lapho na ngimbona ngempela uNkulunkulu. Into emnandi ngaye ukuthi ake cabanga izinto engakwazi ukuyicabanga, understand engakwazi ukuyi-understand, azi into engakwazi ukuyazi, then he is God. Yo. Today, let me say like a prophet of this house. I think that's about that. But more than that, I think nabantu uthi xa sazohamba nabo ijene ebuhlungu. Umphako umthembe nomdlula kwiband. Kwiband embi. Bazalwane. Uthi uJehova. uJehova. Yabona kade sikhona sincwaba izolo lo mama owayemfundisa ngisho Sunday school. Cabanga into ehlungu kanjani. Umama bakhole from 1987 endaweni bayathandwa bagijima yonke indawo balihambela ivangeli endaweni. Kodwa bashona udade wabo last week. Kwangena isidumbu salanto yena emoshona udade wabo kamnandi ngo4 kwamnandi kwathandazwa. Uma ngosebenza eqala umlindelo kuyiprogram ukwenza isithombe sadade wabo vele wawa wangavuka. Udade wabo ibhokisi lila uzongcwatshwa kusasa. Wawubona umncwa wadade wabo. A woman of God. Sesiyaya thina uma umphakathi ubhekile fanele siyokhuluma ngoJesu. Sikhuluma futhi ngaye isimpelo uyaphindisa futhi unamandla. Lokho akwenze yena uyazi benzayo. He's God. Simthemba kwipain. Simthembe ebunzimeni uyazi. Yini sidlulela. My God. Bazalwane lo uNkulunkulu in my closure akalingani nengqondo yethu akalingani nathi. Indlela zakhe iphakeme ukudlula izindlela zethu. Asibeke inyawo zethu. My God. Lead us, man of God, let us pray.